Alibonge igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ayibonge inkosi eMgungundlovu. Ayibonge Sobantu. Ngiyabingelela abazalwane obaba befundisi bonke abakhona. Ngibingelela umkhandlu losidumiselayo. Ngibingelela abazalwane. Indlu engcwele. Ngibingelela umphakathi wonke waseSobantu, abasha nabadala, egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Izolo ke bazalwane sithathile ithuba lokuthi samukele sisibonge kakhulu abefundisi abakule ndawo yaseSobantu ngamahlelo abo. Lelo thuba ke sithathile izolo, ngiyafisa ukugcizelela ngakashunyayelwa ukuthi ngiyabonga kakhulu kubefundisi baseSobantu ukuthi bavuma ukuba ingxenye yale mvuselelo. Babambe iqhaza elikhulu bazalwane. Kwezinye indawo kuba umshikashika ukudlulisa nje umbiko wasezulwini, kuvimbe bona befundisi. Kodwa ke ngiyabonga, ngiyathemba nasezulwini kuyabongwa ukuthi onyawonke bale ndawo bavume. Cela uNkulunkulu ababusise, abahlangabeze obizweni lwabo, amenabo ngeinsuku zokugcina, abanike umusa baphumelele. Ngisakhuluma ngabefundisi, baphumelele. Angisho ukuthi babe nezimoto, babe nezindlu ezinhle, kodwa uNkulunkulu abenzele umusa, baphumelele ukwenza intando kaNkulunkulu. Ngiyabonga. Bonga abazalwane bamahlelo abasihlangabezayo ngemkhuleko. Ngiyabonga nje ukukhona bomunye nomunye. Ngiyadlulisa izwi lokubonga. Angizile eSobantu ngoba kusedolobheni. Okwesibili, angizile ukuzofuna imali. Ngithanda icace nje le ndaba bazalwane, ungene ukhululeke. Angizile ukuzofuna imali. Ngiyayazi into uNkulunkulu angithume yona. Hallelujah. Izolo sicelile umnikelo ukuthi mawuswe enhlizweni yakho uthanda ukufaka umnikelo wothando, ngoba kukhokhiwe la ehholo and akusona isikweletu senu bazalwane. Akuzange kuhlalwe phansi nani ukuthi wesiqashe ihholo niyokhokha, kuthiwe nje unikele mawuthanda, akekho nesikweletu. Ngisho ukuthi ke ayicaci indaba noma logogo lo uxakekile udinga isinkwa, bese uma ngathi shelele njike ngaseSobantu
ngolithola isaka lempuphu. Sithi ke bazalwane ngila ngokuthunywa. Uma bekuthiwa ngikhethe indawo ebengiya kuzo, bekungenzeka ngingakhethi ukuze sobantu. Hayi ngoba isobantu injani, kodwa amathuba uNkulunkulu anika wona kuleli lokishi cisho yithuba lika-5. Inkosi inyathela ngami kule ndawo. Ngama-70s ngangila ngo-1976, 1982 ngangila, 1999 ngangila okwesi-4. Kodwa kukhona lokho engikukhohlwayo. Sithubeleza la sagcina sesikhonzele kweseli. Ivaleke iminyango bazalwane. Ngase ngayixoshelwa abazalwane base-Methodist. La kwasinda khona insizwa. Angisayiboni manje oMagibela. Ney'pani zakhe. Kwakuthi mase kubalindile la iminyango bese beqhamuka behamba kamnandi nesipani sakhe. Bese bethi sisi ngangisewusisi. Ngabe kade sifikile ukuthi besihlushwa i-transport. Manje ngangakazi mina ukuthi esobantu kunolimi lwakhona. Ngibuza ngithi mina hawu nisuka lapha nje niza la sengidinga ukugibela. Benjalo nje bese bethi wena sisi thina sikhuluma nge-transport le. Yayizanzima bazalwane kongelula. Kwathi mhla kuyobhabhadiswa leyo group kwaduma isobantu yonke. Babebizwa-ke ngamagama. Engikubongayo ukuthi omunye phakathi kwabo wagcina esewumthunywa. Ukuba umthunywa waqala engakakuyeki lokhu. Sithi masihlangana ntambama besashaya kodwa uJesu bemamukele. Bese bethi wesisi sesingene imizi sisewufo. Sihamba nasitshela abangani bethu ukuthi sindisi. Ngibona ukuthi ukuhamba ukubona. Sebeqala ukushumayela besadakwa. Ngithi ngiyobona sobantu. Kanti bazalwane ngempela omunye uyophuma athi qekelele. Azimemezele lezi zindaba. Ngoba kukhona indaba okudinga imenyezelwe. Esichaze ngayo izolo ukuthi ingoJesu. Ingendoda yaseKalvari. Ingumphikwa. Ingonyama nambana. Uyamazi unyama nambana. Uma nje uke wayihlanganisa naleli gama, noma abantu kade bekuthanda bavele banengwe nje wena. Bathi usengicika usezenze ikholwa elikhulu. Mawusashushuza usonta nabo bakuthanda kabi. Nudlale lo mdlalo wokusonta, nudlale omunye azawe phakathi kwena thithi afale kuwo lo mdlalo wokusonta. Bese bemuhola bamkhiphayo bathi babusisiwe abafayo befela suka manje ukuze baphumule ekukhandlekeni kwabo.
ngoba iyabalandela. Kube khona amazwi abangenaso isibindi sokusho ukuthi babusisiwe abafayo befela enkosini. Lingaphumi futhi kahle lele lithi ngoba imisebenzi yabo iyabalandela. Iyabalandela. Khona umhlabeleli bazalwane othi inkosi yehla ezulwini yaba kumuntu ebantwini yezela thina boni bayo nomuntu ayinesonto lakho. Haleluya. Uthi uPaul akunamahloni ngevangeli ngoba ivangeli akusili isonto lakithi nelakini, ivangeli amandla kaNkulunkulu. Mina bazalwane nginawo amahloni ngesonto, nalele ngisonta kulo nginamahloni kabi ngalo, kodwa khona eyodwa kungenawo amahlonayo, ivangeli. Bese ke kubuza umuntu ethi noSibani nikhonza naye, ngigcwale amalimi ngithi umuntu ngishubani mina ngithi nikhonza naye, ngithi ngizosuke ngivume kanti awusho loyo ngimshoyo ngidide ngamabomu umzenzi isilinyana ngoba ipendula yikho ngenhlanhla kakusonti namuntu. Ngihlanganyela nabo bonke abantwana bakaNkulunkulu abesaba uNkulunkulu. Ngibona abanye beyichithela isikhathi yamasibamahlala laba kuthe ufisa kuphi namanje ngisewufisa kuphi, hayi lo kwakuthiwa ngikhonza naye khonza we bhatata nombhontshisi. Ngingumngane wabo bonke abesaba uNkulunkulu. Laba abakholwa bengamesabi ngiyabathanda, ngigada ingubo elindwe inyama ukuthi sondela nje mntakwethu, ungazungithelele ngotwayi lwakho, ungithelele ngokungamesabi uNkulunkulu. Sithi singeniswe eminyangweni emgwaqeni omncane, wena usondele nendlela ebanzi, uhudule zonke iziphi sengathi wawuphenduka ungakadeli ezweni. Akekho umuntu
bazalwane ofaswa nozakosi ukuthi sindiswa mama sindiswa siyabopha uthanda Jesu mamuntu ethanda kuvuma nakubhongwane wakhe ethanda ukuze mva kwami into yokuqala ndinga ukuyenza ukuyidela thoba seyathabatha isiphambano sakhe imihla ngemihla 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 alandele uJesu. Akusikho kodwa ekhathi inkosi manje ngibhabhatisa ngicwilise nami ngiyacabanga ukuthi ngiyogcoba insipho kufike kusukele ensipho mawuthanda ukuze emva kwaJesu uqala ulungisane nengqondo yakho ukuthi ngiyazidela bese kuthatha isiphambano sakho hayi sakho nesonto lakini sakho sibeke ehlombe lakho hayi izolo nakuthanda imihla ngemihla imizamo yami izophela xa sengifike kuwe ngiyowakhumbula bazalwane amajoka mhla sekufika phambi kwamyeni wami khumula ijoka ngoba phela kunamajoka bazalwane amathi la eBhayibhelini ijoka lesono ijoka lokuqila ukuvuswa ugwayi ebusuku uvuswa amahlamvu athi amahlamvu ngibhebe noma ukhathele kangakanani uzovuka ubhebe ngoba yijoka lithwele la kuthi sebekutshalile odokotela bathi yebo utshwala amaphapha asevuthiwe kodwa umuntu aphuze kanti sengosale sengifa makifa akazenzi ijoka libekele udakwa noma engasafuni athi usathane savumelana phuza ngikhuluma ngejoka nje kufana naleli lokufebe uyalazi lokufebe lelo basixoxa ngalizolo ukuthi usubheka izinto ezikushayile mawazi ukuthi uyasala ekufebeni balekela izinto ezikusondeza kubo bekungasho mina kushiswe lithi ningabe nisecike ey'ntweni ezikushayile besibazalwane kwalomuntu ungasavuma amadolo engasavumi kodwa makukhala ikhwela phana sibuza iy'ngane zithi wena gogo uyaphi unyakazelani athi amakhwela ayafana laze kuthi elalona engihlekisana naye ngiyisikhuni esivuthe emvuleni ngoba ngiphuma noma kunjani ngiyaphuma phela ukufeba kugugelo osibona nje nawe ukuthi inhliziyo isengaphandle noma umzimba ungasavumi kodwa udonsa ziyakhona ngikhuluma ngejoka ehlala ufebe noma ungasathandi ijoka ayijoka
bese-ke umuntu ezwa ngoJesu, igama likaJesu elinye umkhululi. Athi uJesu uma indodana kaNkulunkulu inikhulula, nizoba ngabakhululekile impela. Bese-ke beduka abangcwele baduswe yilo lelo vesi, libenze babamba amabombo abheke ezulwini. Awuvela wena Nkosi wena mama, awazi ukuthi we are free. Ugaxa ijoka likaJesu, awukwazi ukuhamba ungenajoka olithweleyo. Manje ukhulula ijoka likaSathane, ugaxa likaJesu. uJesu washilo wathi, thathani ijoka leli elinzima niliphonse kimi, bese nithathe elami elilula niligaxe la kunina, khona-ke imiphefumulo yenu izofumana ukuphumula, ngoba ijoka lami lihle nomthwalo wami ulula. Akukho nje ukuthi undiza njengejuba uphaphazela ubheke ezonweni owayilahlayo. Haleluya. Hayi bembingelela nje phela ukusho ukuthi amajoka amangaki usuzoyibheka wena ukuthi likhona ijoka elikuwe noma umpumpununu nje. Fakwe emanzini, uyadayiva, uyajabula, uyajuza njengeselesele, ufike ezweni uthi ngafika ekhaya. Haleluya. Bazalwane, ngicela ke sifunde ivesi nje angishumayeli ngalo. Matthew 24:24. Matthew 24:24 ivesi. Sifunde nje leli vesi njengoba inkosi ikubeka enhlizweni yami ukuthi angilidlulise, ngoba kahle kahle la bazalwane umyalezo engiwuthunyiwe yizwi likaNkulunkulu. Verse number 24. Okay, ake siqale ku-23. Uthi khona uma umuntu ethi kini, bhekani nangu uKristu, noma nginguye, ningakholwa. Verse 24. Ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofethi bamanga, baveze izimangaliso ezinkulu nezimangaliso, baveze izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso, ukuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka. Bhekani senginitshelile ngaphambili. Bengidlulisa nje leli vesi ukuthi sisesikhathini sokugcina, sisesikhathini salaba bantu. Alisho ukuthi kuyogcotshwa, kuyothunywa, lithi kuyovela. Leli vesi lisinika ngokusobala ukuthi asibo bonke abantu abashumayelayo abathunywa uNkulunkulu, kodwa abanye bavelile ngoba sekuyinsuku zokugcina.
Haleluya. Ngiyambonga uJesu bazalwane. Ngihlangane nale mfihlakalo ngo-1965. Ngiyafakaza. Ngangiseneminyaka ewu-9 esontweni lakithi eLuthela. Kwadlula umfundisi omunye owayengumluthela evakashele omunye uzakwabo, kanti lo vakashayo unemfihlakalo. Lo sihlezi naye uthi hlobo zami akanayo lento efika nevizitha lakhe. Kwathi mayithatha ipulpiti lo ovakashile, kanti usuku lwami nenkosi ngineminyaka ewu-9 la eClermont, la kusuka la nje ngiyakhona 9 years 1965 ngoMarch wahlabelela lo mfundisi ichule lithi masimbonge uJehova owasithumela izwi lakhe. Izwi lafika naphakathi kwethu ngey'nceku zakhe. Lo mhlabeleli uthi zakhutshwa uthando lwakhe sadabula ilwandle silangazelela thina basebumnyameni. Njengengane bazalwane ngeke ngiqamba amanga ngithi kwasekushunyayelwa kuthiwa, ngoba thina sasesikhathele njengey'ngane kasonto sikole kade sifikile sihlezi la ohlangothini lwey'ngane. Mina ngihlezi nemuva, kwasho ukuthi lo me ngaphambili akazithumanga, uthunywe uNkulunkulu. Washumayela phela njengengane angazi kwakuthiwani, kanti izwi lizoyiklebhula inhliziyo yami. Ngiyisithaka esimpofu esikhulele emgwaqeni, kodwa izwi likaNkulunkulu alangabheka ukuthi ukhulelaphi, langithinta langiklebhula. Kubizwa abayinikela kuJesu ngangiqala. Kwaqala laba bebhantshi beza ngaphambili bekhala kwasukuma amadoda ambalwa eza. Thina njengey'ngane silokhu sicinzana, silunguza, sihlekahleka, kanti mina sengidubulekile. Kwafika isandla esangiphakamisa, ngathi bangiphuma phakathi kwey'tulo. Laba bahlale bebukela ijadu lidlala, ngabezwa bekhuluma bethi yenzani le ngane, icabanga ukuthi kuyadlalwa le ngane. Kanti sengihlangana nomaqondana, babubula-ke bakhala angazi nokuthi ngangikhuleka ngithini, ngangigcwele usizi, ngiklebhukile. Kwathandazwa-ke emva kwalokho kwaphunywa-ke. Abanye babekubiza ngokuthi isiguqo, kodwa namhlanje sengiyazi ukuthi kwakwenziwa i-altar call. Abantu benza isivumelwano nenkosi sokuthi sebezoba ngaba kaJesu. Ngiyakhumbula lelo suku mangiphuma ngingesibibithwane, ngikhala ngashayiwe, iy'nyembezi zizehlela, amanzi ashisayo emakhaleni ey'phumela. Ngafika la ngihlala khona, ngafika ugogo, excuse me, engangihlala naye, wathi lalela la, ungakadli gijima ungiyele esitolo laphaya kwaManyoni ngaphesheya. Leso sitolo kwakuyisitolo sakaManyoni sengane, sakubo kwengane engangifunda nayo.
athi ugogo wami amathe athi ubuye ngakacimi unginika bazalwane ushelele uthi ngiyothenga ushukela kazukwa angikhohlwa bese mntanami uthenga itiye likatiki ubuye notiki wami ngiyazi ukuthi isiGreek kwabanye ababazi usheleli abawazi uzukwa abawazi utiki ngaphuma phoke ukugijima into esegazini nje la ngiyabangala nje sekuhlanganisa u60 neminyaka ukuthi hawo ukugijima lokhu kwasekuqaba kangaka ngoba mina ukugijima nje into yami ngiyagijima nasendlini ngiyagijima ngagijima ke bazalwane mangifika ngifica uclassmate wami la isitolo sakubo lesi ngithi ngena nje angithi ngikade ngibhajiwe ekutshontsheni oshintsho ngibona ngiphile ngithi muli ngaduma ngithathe ngingashawa imambe ehlaza angudlanga ngisonda manje mangena napho sweetie bese ngishilo masinyane ngithi cela ushukela kazuka ngicela itiye likatiki akuthatha kubekela inhliziyo sezimbili manje zuthu ibisi ifikile lenendala ukubana yaziye endala mayisivuka endala hawu wena wazizwe endala kusho ukuthi awayitholentsha once wayitholentsha uyokwazi ukuthi khonentsha lendala yavuka endala yathi themba uswiti katiki uyofika uthi kugogo utiki uwile ugijima yezwa yathentsha ungamsakwenza uyinikele kuJesu yathendala uyothi uwile ugijima yathentsha ungamsakwenza uyinikele kuJesu yangehlula lendala ngathi noswiti katiki nginasibithwana njalo kumhlophe la itswayile inyembezi ngiyakhala ngihlabekile kodwa maye uFaro uyangilandela ngothanda uswiti bazalwane ngaphuma ngejubane ngathi mangisesangweni kwasho ukuthi angemukelanga isonto manje ngamukela amandla kwakhona into engisayo khibilili yathi lanhliziyo entsha phindisa uswiti walabanyoni ubuya notiki kagogo ngabe ngashaya indingilizi ngathi washo ukuthi ayikhona ngihlangene namandla kasuka nje neshishane ngaphinde esitolo mangifika athi uAnacleta angithi baba amakatholika amagama no ana ngathi Anacleta wathi fisa kuphi yini manje ngathi thatha uswiti wakini uyise utiki kagogo kufika amandla bazalwane hayi ngikhuluma mina makufika amandla omunye usezothi awusekwamandla njalo indaba kaswiti angithi phela kwakuyizono zethu thina esibangaka kufika amandla manje hawu ngane lethu Anacleta wathatha uswiti wakubo wanele wawuthi nje utiki kagogo ungangoziphi utiki ohlanele ngeza ukuthula ukuba kwase kwile ikhathi sekugcwaliswe ngomoya ingcwele ngangiyobe sekuphuma nje ngithi haleluya ngagijima ngingajabule kangaka nginqobile salokho-ke bazalwane nganqoba 1965 March namhlanje ngisanqoba ngiyanqoba uPawulo uthi umuntu akasempini imihla yomuntu ayinjengemihla yokuqashwa yini
ezulwini banqoba. Namanje makukhona izinto zenhliziyo endala ezithi ngenze, ngitshela ukuthi sengenza isivumelwano. Sengingowasezulwini, sengine fakhona, angafika ngokuthini ayibo maluthela okadephu calo. Haleluya. Asivuleni izwi lenkosi bazalwane. Bengisafakaza. Uyazi ukuthi yini ubufakazi? Bakhona abefundisi bangacekeki Nkosi yami. Ngoba abefundisi abantu abahlelekile bazi inhloko, isihloko, netheme, neconclusion. Babekezela amavikana nje amabili bafundisi. Sidli Xhosa stamp. Akukho introduction, akukho body, akukho msili. Kukhona lapho nje asitheni khona lapho nje. Hallelujah. Matthew chapter 7, Jeremiah chapter 23. Izwi esithandaza ngalo namhlanje. Matthew chapter 7, Jeremiah 23. Sengingowasezulwini, sengine. Ngicela sibheke uverse 13, 14, 15 kuMatthew chapter 7. Lithi izwi lenkosi, ngenani ngesango elincane, ngokuba isango libanzi nendlela inkulu iyisa ekubhujisweni. Underline. Isango libanzi, indlela inkulu, it's a broad way. Kodwa nendlela engena ngaleli sango elibanzi, nendlela enkulu, ukudwebele khona namhla udlula kulelizwe ungazange washintsha iBhayibheli lakho likumangalele ukuthi wazona ukuthi likhulu isango nendlela ibanzi, kodwa iya ekubhujisweni. Baningi abangena khona. 14. Kepha isango lincane nendlela iyingcingo iyisa ekuphileni, bayingcosane abayifumanayo. 15. Xwayani bazalwane, xwayani abaprofethi bamanga abeza kini bembathise okwezimvu, kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. 16. Niyakubazi ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni noma amakhiwane ekhakhasini na? Kanjalo ilona lowo muthi omuhle uthela izithelo ezinhle, kepha umuthi
ngiyawuthanda u-20 uverse 20 uthi njalo ke niyakubazi ngezithelo zabo. Amen. uJeremiya bazalwane uchapter 23 uchazwa ke ngalaba bantu abavelayo. Sichazile ukuthi asibo bonke abantu abambe beshumayela abathunywa uNkulunkulu. Very few ey'nsukwini zokugcina abantu abathunyiwe, abanye bavelile bangamaprofethi bamanga and bagcotshiliwe ukuba bonakalise ukukholwa kwabaningi, babadukise babadide kuze kweduke nakade bekhethiwe. Uma kungenzeka akade bekhethiwe babenjani baduke. Uhlangane nomzalwane esedukile uthi kwenzelani hawu ngakushiya ngagcina sebengathola amaqiniso. Yabona-ke ma umuntu ethola amaqiniso kanti sasimnika iqiniso, sesikushiye wasale wathola amaqiniso. Athina amaqiniso akayi ningalokho nibambe into ey'ndala. Esinye isikhathi lesi isikhathi senkululeko, hayi ukuthi kulokhu niba zigqila. Chazile ukuthi uma ukhumula ijoka likaSathane ugaxe likaJesu. Asiqale kuverse 9 sizokweqa ngoba le ndaba yinde. Ifundwa ngokuJesu ethe xwayani abaprofethi bamanga. Verse 9 ngabaprofethi inhliziyo yami yaphukile phakathi kwami, amathambo onke aba yathuthumela njengomuntu odakiwe, njengomuntu owahlulwe iwayini ngenxa kaJehova nangenxa yamazwi akhe angcwele. Ngokuba izwe ligcwele iziphingi, izwe liyadabuka ngenxa yesiqalekiso, amadlelo asehlane omile. Akekho ngasiboni isomiso esinje. Ukuhamba kwabo kubi namandla abo